Podcast affirmation. We're back with the bang. Namhlanje silandele Lady D. Bothanda ukuthi uthuthuka ifani, bothanda uthi Sister Mitred, bothanda uthi Sister Page. Ayidudu kwabanye wonke manje usizwe igama usizwe plus Cleno Dudu cause awuyazi ke I'm talking about the queen besikhuluma ngama airwaves. Unjani Dudu? Ya ngiyaphila njani? Kusakwazi. Siyaphila. Akusakwazi. Ngaleya engijayele Ayilalo lutho lalo liyasebenza. Understand lamagama engiwabayelayo mina ngithi utsuka ayifane ngithi Sister Page Sister Mitred ilibhle lengikhohlayo uLady D mina ngibuye ngithi ubadudu. Ngiyajabula ukuba nawe. Nami ngiyajabula nami. Ukuthi finally uDudu azafike ekunini sizama ukumthola uDudu. Umuntu omatasa ne-DK network. Yebo kakhulu. Siyajabula ukuthi usegcina uzivakashele namhlanje. Soxoxa ngoDudu-ke nje isiqu sakhe uDudu-ke joyina i-radio uDudu ewusister. uDudu ngene kanjani emsakazweni uDudu uzosithatha asibeke ukuthi kwenzakalani kule jeni ayiqale kudala amadudwana. Ngifuna nokwazi ukuthi kanjani uhlala eMlazi, uhlala eClermont, uhlala eClarwater, usuka le koMzumbe. Dudu thathi ubeke ngifuna ukwazi. Ukuthi kanjani? Kanjani kwenzeka kanjani? Hey angasho ngithi ushiye Merenile. Ni mara eClarwater ngithi la. Ya Clarwater Clermont. Ekhaya kuseClermont so ngasayole esibhedlela eMerenile. Uzibona ukuthi yabo then kusho ukuthi yonke into yaqala ukuthi umama babatholi indawo kwakuyibaka baba eClermont. And then sebeshadile bathola umuzi eClarwater. eClarwater. eClarwater kuseduze sePine Town. Njengoba ngisho ukuthi okuningi kodwa kwakuseClermont emva lokho mase sikhola khulile saye eClarwater. Mase eClarwater usho ukuthi kwenzekayo base beyadivorce. Abazali. Ngasho nje nginganqili ukuthi uma wayothisha ubaba kusho ukuthi waba nendaba yophuzo. Bengisazoza ukuthi why Dudu ungabuthandi kangaka utshwala. Yabo nje Ufuna ukuphendula. eqala mfuna kamama abebizwa labo mama uShipping Queen okuyigama engelihle. Kodwa ngangibazi mabese bezolanda imali kubaba. Mase befika bevutha noma mase bembona edlula. Wayebuya kweleni. Babedlala ngesikhathi esiningi bese uyikweleta ngempela. Sihambe bone imali ngomsombuluko sefanele emsebenzini. Kusasezwa abanye bethe eshwa nje bayabhala ebhukwini. Abanye soyikweleta ngempela. So ubuthi abakho notshwala baqala lapho. Baqala lapho ke nje unomphela. Kanti ke Nkosi yanginika umuntu ongaphuzi. Futhi ayibona uzomthathela nengaphuzi. Yanginika inkosi nami ngamthatha. Kodwa kuba ephuza. Kazoba nzima. Hayi bandla. Ngasaba ngendlela okuneviolence ngayo. Ingabikho indaba ye-domestic violence kodwa ngingakunika ukusuka nokuhlala. Manje Dudu benibangakho ekhaya. Sibabili noThosi. noThosi. Kodwa bawayenazi ingane ezintathu ngaphandle. Kodwa sasingazani nazo ezinye wazazi sibadala. Wawunomngane futhi usakhula uLilian. uLilian Mchunu usekhona. Yes. Usekhona. Usekhona uhlala kaSiya eMlazi ngoba uma ngenxa yokuthi wayothisha. Sasuka eClarwater wahamba bese waye eMlazi. Ila saqala khona baseMlazi uba waphindela eClermont wayezizwa kahle. Nani kaSi? Sasikasiya eMlazi. Kagela kanjani? Yes. Uma ke ngoba eyothisha ke sahamba saya kaSiya eMlazi behlala ema-cottage wawuthisha ofundisayo. Sicishe sawuqeda wonke umlazi. Ngafunda eSekelani, ngafunda eBuyani, ngafunda eKwazini. Ngafunda nami eBuyani. Hayibo uyabona ke ka-M. Hayi eBuyani lapha kaSi. Ngangifunda lapha isikhumbuzo kaSi. Nasesikhumbuzo uma wayefundisa eBuyani isikhumbuzo. gcwele sesukuma ka-M. I'm sure wabefica uma wayesesikhumbuzo. Ngempela. Ngafunda ke khona ngoba uma wayefika ahlala eCottage. Afike afundise samuya ahlala eCottage hamba nezingane ezimbili kuba mpimpo othisha masexabene nabo bakufunela uhlale nezingane bafuneka babe u3 then uma bese siyabo sixoshwe lapho siyiko umlasa acishe sawuqeda nje. Nokufundisa abuye mesisuke ufundisa endaweni sihambe naye ke. Hayi ke isikole ngasifunda ngathi ngize ngiyohlanga la ngahanjiswa khona uKE Masinga.
Yazi bese usohlange engifuna ukuyazi kakhulu into abantu akusafanele bayazi enkulu ukuthi wagcina usumngane wepresident. yiphi yona Umuntu owagcina eseyi-deputy president wagcina esewumphathi wabantu besifazane kwi-United Nations. Kwakunjani ukuzwana naye manje? sisazwana namanje Oh, kade sazwana. efikile nakujabula ujuli Hayi boyisethi. sazwana impela impela Lunembona kodwa ukuthi kungase kugcine kunje or kwakuyingane engayinakile. oyigangile njengami esive sigangile yabo ukudansa nokucula nokuba ama-jazz group yabona kodwa kunesayidi lakhe ayingifihlela lona engangingalazi leli le-politics Oh. ayifihla okutheni mase khumbula mzukwana eshada ngangimazi sasesiqedile ukufunda kodwa ngangimazi ukuthi uzwana nobani kanjani kodwa nganganama kuthiwa emshadweni sizoba angazi bangaki nganganaka ukuthi sinqumele u-pass 4 after pass 4 siyahamba ngabona ukuthi kugcwele amabhunu aphithiza futhi sibancane inamba yethu ngangazi ukuthi yini into engasigade kangaka ingqondo siyabuya ukuthi efihle hayi usagadwa amabhunu hayi usayingcosana hayi bokusha u-pass 4 saxoshwa yabona nje umshado onjani kodwa isibuya ingqondo umngane wami wayengifihlela njengoba ukuthi ngangimazi insizwa ngasuka-ke kancane kancane mese ehambile uselahlekile andisasithuphi ngikhathazeke kanti sekufike leso sikhathi sokuthi abuya yabo Ngoba phela kuqala ngathi kwakunale nkinga yokuba bebuye bafume. mase exakekile yoxebisa ushonile kodwa kusho ukuthi uma wakhe sesijwayele kakhulu noma wakhe ngenxa yakhe uma wakhe oyunesi yabo so mese enyamalele ngiyiduduze ngoma wakhe eClermont kodwa sengiqala nokubona lapho ukuthi hayi lo Khona le nto yona. But manje bese fast forward Dudu ngifuna si-check la seku-sister Mildred. I think manje nama-calls alele ngene ekhosini. Evoice yakhe ngene ekhosini. Kwakusabani uRadio Bantu? kwase uRadio Zulu. uRadio Zulu. Yes. Oh, sorry. Baba Hambat. Oh, Baba Hambat. Angisanda umbona yazi u-healthy and strong imbonile. Kakhulu. So manje iqale kuphi-ke le ndaba-ke yakho-ke bese fast forward nje? Kusho ukuthi singu-sister ofunda i-midwifery wafunda i-community health ose-head office Smith Street family planning waye-commercial city mase ngibuye eze-head office kuthiwa nasi isiloti sithengiwe ekhosini bonke ababengenapho bebizwa ngo-Sister Mildred so khona omunye waye-promote Fana no-Sis Dolly Time. ngoba nami ngangibhala nakuyibona kodwa as Sister Mildred bese kuthiwa-ke le slot isiza ne-package uya nasemsakazweni uphendula abantu eceleni uphendula ibona yabona hayi kwaqala njalo Sister Mildred ngase ngiye ekhosini umlahle futhi ngaye ngafica betelekile kuyinqaba emnyango yabona lezo y'khathi Abasakazi ngikhumbula uVVO ngase ngizodlula kodwa kanjani wayesekhona uVVO wakhona nomacingwane otelekile nje leso sikhathi hayi kusho ukuthi mase ngu-Sister Mildred hayi kusho ukuthi uhawu babambathi umhlonishwa angizwe ku-radio ngithi mangile ngikhuluma ngizwe ukuthi hayi bo ikhona indlela engenza ngathi ngikhulume nabalaleli besemakhaya bese yithi ngicela ningivulele iy'ngcingo ngikhulume nabalaleli kuthiwa njengoba i-family planning beyikhuluma yayisakhulunywa kabi ngithi ngifuna ukuyabafuna kungasabi ukuthi ngase bathuke inkani. Angazi nje kuthiwa afuna isibili hayi sizokuvulela ngaqala kanjalo ukuthi ngingene erediyweni manje bonke babathukile ngisho nawe ukuthi hayi into esizoyizwa la hayi washo ukuthi hayi ngimuka nawo information wenani ophezulu ngiyamehlisa waqala lapho athi ngiyamfuna nje Sho ngathola indlela wa-aplya ngayo hayi lapha. nami ngingazi kodwa sekuthiwa hayi kunesikhala aplya kanti sebeyenza nje ukuthi ngi-aplaye vele ade beshiwo lo Ngiyamthisa mdini. ngangena Hayi wangena washo ukuthi ama-qualifications abafunayo nawo Ndo wawungayena uthisha phela wabuye uthi uqashwa uthisha uthi and uthisha bamlu kuba lula ukuthi ungene emsakazweni. futhi nje unyaka wonke isesima siphuma singabi nawo ukuthi imali ayikho ekhaya ngisalinde wenze nesingi kwathiwa kuyashoda othisha bonke abantu abano-matric abazofundisa ngangifundisa iy'ngane ey'ngangami kwa-DM Lazi
the whole year ngiyomaka namaphepha Ha? until ngize ngithathe ukingedrive. So experience e-teaching futhi ngasenginayo. Bangenika wathi khaxa ukhosini. Hey khaxa. Bawamukela abantu. Baqaleni nokukuthanda. Abalaleli I'm sure ukuthi babasakazi. akulula ukuthi bosaqala bakuthande mhlawumbe njengaba manje besikhamba isikhathi. Abalaleli noma abasakazi? No, abalaleli ukuthanda hhayi ubona abasakazi. abalaleli, hayi abasakazi. Okay. Abalaleli. Mm. Hey, abalaleli angazi. Abalaleli akhona oyedwa wathi lona wathi mhlawumbe ngoba ngisothi system i-grade. Bese bevele bekwazi. Baqala manje ukuthi kube khona lezi zinto zo-social media nokuthi abantu qala nje ukuthi umuntu uma bethanda bakuthande muhle. I'm sure bebamangaza ukuthi lona methanda uba isingisi abe isilungwane. Methanda ula kuthina. Uyabona nabantu engene abakhulukazi omama usiswini nje yena engangena emva kwakhe. Uzamambo station manager usiswini adeze zabantwana. Kuyena engihamba naye sihamba. Kwakungelula ukuthi kube nobubi ngoba sasihamba ey'ngadini zomama sihamba siphumela ngaphandle mase kusemoyeni sishaya nje umsebenzi wethu. Yebo umuntu leso sikhathi ifocus ebalaleli kakhulu elindiwe. Ilaza ayiduma khona kumalindi kaNtuli engena emva kwami. Yabona Wengena emva kwakho? Oh yeah, ngiyambona. Angena Phela kwakuyistar. manje ifocus leyo show yayingalala. Eyibambile. Ngaphezulu engabaniki chance yabo. So mhlambe that's why mina ngem 9 to 12 angem 12 to 3. So uthe bephuma-ke ulindiwe kwabe usungena ey'cathulweni? Angizange ngenze ishow yakhe ngoba yena yenza 12 to 3 noma usho ukuthi ngokwesimo angazi kodwa nje Ngazi isimo. waphuma wayephalamende abuya. Yeah. In fact yonke indawo la ngihamba khona ayikho indawo sengiyijwayele i-trend kaleli Dudu Khoza. Nifike endaweni uba nje uba unsuka ayifani Yazi ngifuna ukuthi Dudu because uTracer wena iTracer elokishini yabo kakhulu because ngikubona lapha eMlazi ngikubona lapha la koMaranile Clarwater something ko Claremont yabona awukho kakhulu emakhaya but bese ukhuluma nabantu basemakhaya oshowini umuntu akaze afunge ukuthi uDudu uchitha isikhathi esiningi nabantu basemakhaya because I think kuyabalance uyenza kanjani leyo balance leyo between umuntu wase rural nomuntu urban because uaphila kubona bobabili yabona. Ngiyathanda ukudadisha umuntu ngim-understand with passion ukuze ngibe sure ukuthi uma ngi-reacta noma ngi-interacta nalowo muntu ngizoba kulento ayifunayo hhayi ukuthi ayifunayo kodwa kufanele ngibe yiyona. So nabomama futhi ngizothi ngifundiswe abalaleli bokhozi. Muka wangena nje kumina uMakaZoleka ngizokunaka ukuthi ukhuluma kanjani nelingo yonke into and uzothi uxoxa nami uzothi siqeda ucingo sengikubone ngamehlo engqondo. Yabo omama basemafamu babe nalento kukholela ukuthi uma ngeke ngangena uzofika nje ethi hawe madodana sengiwe ngabhinqika into ngaze ngawushona le ibhakede lafika kuqala sengisike kadolweni angithi beyanginika njalo mayengena Ibaphi-ke labo amajukujuku angena athi umuntu hey sengijaho isijwana yodlala low promo ngithi yena isijwana athi inkawe encane yonke into bahlale bayingitshela bangene bangitshele ngaze ngaba-understand. Umuntu mengangenanga angitshela isehlo simvelele uze ukuthi ufuna zangithola ufuna ungitshela ukuthi then ngaqala ngaba-understand. I-radio futhi kuyakhompithwa yabona kunabantu abayi-young othola ukuthi beniphila nabo kuma-interviews bafuna ukuya kwishow kaDudu Khoza. Ngiyazi nendlela enisebenza ngayo kwanina yabona but akhona lama-shows lawa oyitshela ukuthi mhlampe this one is for mhlampe young market or something like that but baningi futhi abavele bafuna ukuthi sifuna ukuya eshowini kaDudu Khoza. Yini mhlampe ucabanga ukuthi reason for that as well? I'm so young at heart. Njengawe nje wena usekuleya imagazine lena i-YFM ngangimthanda kanjani yena ngithatha interest nje ngathatha and kodwa umuntu wangazisawe nakhuluza nje ukuthi ngiqale nje nginazi nanu-3 noma nanu-2 three or four yeah magazine yeah she is I'm very young at heart. Anginawo umfowethu omncane ongilamayo except iy'ngane zami anginawo udadewethu omncane kodwa somehow nje interest yami
yabo. Yeah. Even ilingo ngiya-understand, hhayi kaze sengikhulile, angicabanga ukuthi mina nje. Serious. Okhozini. No, Futhi phakathi nje Okhozini. Angithi into eyighost or into eyenzeka inento yokukhula kwakhe yabringing. Ukhulele elokishini kakhulu, I understand that. Of which I believe ukuthi into esibuye sidinge nasemsakazweni. Emsakazweni kubuye kuthathe kakhulu igengi yasemakhaya yabo. Of which is okay because you preserve nolimo and all that stuff. Yeah, but kusebenzelile or basebenzelile abantu basemalokishini ukuthi kube khona. Ungagcini lapho because ugcine uyihlupha nangamajukujuku. Amajukujuku abanye abantu engibathanda inhliziyo yami yonke ngoba ekhaya kusemthwalweni, right? Ubaba ungcwatshele emthwalweni, ikhaya laphele yabona. Kodwa ugogo ngakhuliswa ugogo zalo mama. Esuke eshowe kodwa futhi sakhulile yabo indaba kuhamba nifaka emalokishini. Abantu abawogogo isewonesi sister. Ngangazi ukuthi nje ngizosichitha isikhathi ekhe ngedwade embhedeni ngihleli nogogo ogulayo, ngiba-understanda bonke njengosister. Manje futhi abaningi bakhona baqhamuka ey'ndaweni yabo. Ngibathanda ngendlela ongaze uyibone. Mhlambe kuningi lokwenza ukuthi namajukujuku. Amajukujuku kube yilento yami yokuthi uma ngabe ungifonela. In fact ngaqala nje ngathi hayi mama. Uyazi ukuthi sikhuluma nabantu bonke indawo kodwa sikhohlwa yilaba ey'ndaweni esemakhaya. Kwanziwe i-research Okhozini kwathiwa yamabheke okushoda bona. Ngasethi kaningi ngizomnika. Ngavane ngafona ngathi abantu angifuni umuntu oselokishini. Angifuni umuntu oseThekwini. Ngicela-ke ngidede lo mama osemafama. Bangihlonipha abalaleli. Ngithi zisho ukuthi ukuphi wenzani. Kwaya ngithi unobani eduze kwakho. Baqoqana. Bathi lo mphakathi noma seklinikhi noma sikuphi. Hawu ngase ngithi mina ngisemajukujukwini. Meaning ngisendaweni. Ngase mina ngibabiza amajukujuku. Manje bebenza sure ukuthi ngase ngithi ungasafoni uwedwa. Hamba uyofuna abanye la bengakhona. Ningifonele senibaningi. Kwaqala kanjalo. uThembi kwangekho-ke emajukujuku. Uthembi Mahlobo ku-Facebook page. Babebizwa nge-J9J12. Uyena ongiphathele i-Facebook page. Hlanganwa kuwo lapha le ndawo eseGoli. Kodwa saqala sane-fan page. Wangiphatha yona-ke uThembi. Umama Hayi wayephethe amajukujuku. Okanje kuyinto enkulu kamajukujuku. Washona nje umgcwabo kongazi angazini isiphihli. Ngoba uyena owaqala waseba usihlala. Ngathi Mama Hayi waqala uMama Hayi wayesukela yena. Sebeyangazi ukuthi lo muntu creative. Ngithi manje ngifona athi namhlanje ngivakashela omama bala. Namhlanje ngaze ngamnaka lo mama ukuthi usegibela imali yakhe la khona amajukujuku aseyamema. Bese beyangena ngoLwesine babe live ngalo ucingo. Kanti kuzoba nama-branch nje awu-11 njengoba asawu-10 eyodwa yasoGwini sayivala. Kodwa njengoba ama-district awu-11 nama-district amajukujuku awu-10. Yazi enye into engifuna ukuyazi Dudu, laphana Okhozini u-full time or uya-freelance? Ngiya-freelance, yazi ngenze njani? Ngafika nga-full time. Ngifika nje ngi-full time. Kwaya ngithi Linda nami noba esathi hayi mani ama-benefits nani ukuba yi-freelance maningi. Then awukwazi ukudicide futhi ngatshela uZandile. uZandile wangibonisa wathi lalela, siyabona ukuthi ufanelwe imali engaka kodwa sikwazi ngoba uma u-full time unegotiate-elwa inyunyana nayo yonke le. Kodwa uma u-freelance ukwazi ukuhlala nathi state your case. Ngathi hawu ngiyabonga Zandile yabo. Ngesikhathi uLinda ngasala kunesikhathi eba-freelance ngathi ukuthi yabona. Kwakhona bathi hayi bo uzohamba uma ngabe kuphela unyaka uyahamba. Kanti uma permanent yabo uyahlala awulokuba nama-contract. Wahamba ngathi hayi mani ngiyazethemba mina. Futhi ngiyayizwa into ukuthi u-April noma khona phela uvadla omncane. Yeah, but khona lento ngiyazi u-April uthanda ukuba yingozi kwabaningi abantu baphatheka. But khona lento eyenzakalayo futhi kuwena, I think bengikufollowisha isikhathi esiningi. But awunalo leli bhadi lokunyakaziseka if kuza lezo y'khathi. And into engicabanga ukuthi iba yi-prime kakhulu ukushintsha kwama-managers or ukushintsha kwabaphathi, so to speak. Ukuthi okay khona into efikayo engqondweni. At one stage uke wathi ukunyakaziseka ngoba ngeke ngawabona osomatekisi bengenelela. I think kwakhona uma bethiwa uRhadebe or something.
abaze bakugenelela nje bathi befuna ukushisa ibhilidi. Kwane-chaos nje. Khona wathi uzongigudluza. Wangithatha kancane. Angisho kimi, kodwa ngisho nami ngangazi. Ngangazi kwalowo mashi. Kodwa mhlawumbe wayesacabanga umphathi naye pressure yokuthi uma ummanager fanele wenze ama-decisions. Nawe ubona ukuthi yabona-ke le hayi bandla. Yabona lo nami ngangazi until ngibona imashi namatekisi yonke le nto. Ukuthi naye wayebone something. So washo ukuthi nothanda abaningi noma wathi hayi. But ngiya-understand ukuthi mhlawumbe uma ungangibuza ngiyazi ufuna ukubuza i-secret yami. Akubona ukuhlakanipha. Kodwa ukuba ave ngi-commercial. Manje ngi-commercial kusho ukuthini? Kusho ukuthi ngidila nobani? Nabantu abangenisa amasenti. Futhi maningi amasenti angenayo ngoba siyaphazamiseka laphana futhi besilelele wena. Kuphela isikhathi eside ungabuyelekile embhobhweni lele kudlala imakethe. So indlela ogadla ngayo. Bakuthanda. Kodwa into abakuthandayo ile yempuphu. Khona leke yempuphu ethize nje ephusha. So lokho ubhizi rock into engayisho. Ubhizi uyaphusha. Akaphusha. And what is good mhlambe for umuntu young mhlawumbe osafisa ukubukela ongena emsakazweni so to speak. Ukuhlele urelevant. Uyigcina kanjani wena ke urelevant because talking about ukho sometimes kufika igama lakho. Qala. Uyigcina kanjani urelevant? Because besibona wena wherever uma events la uqashwa khona. Awukwazi ukuhlukanisa ududu lokhoza yithi. Uyazi ukuthi into kufuneke urelevant kubalekile. Kodwa fanele ukwazi ukubuka omunye umsakazi umfise la. Umrosa ubukile uyabona ngaleyo ndlela uzuphakama. Kodwa uma ufuna ukuthi ubabone akuzokulungela. Especially because ngiyakwazi ukuthi ngesikhathi kunjalo le brand engirepresentayo yihoshe bahambe. Ngoba mase ngihamba phambi ngigcina sengiyi-relevant ngempela. Kodwa uma behamba ngithi nangu uMroza la. Nangu uzimthola la. Ikhona ngila. And la ngikhona iy'khonkwane zingale ndlela ukuthi uma ucabanga mina ucabanga lento. So awuthathi as if niyacompete. Nokuthi ibrand uyicabangela ukuthi njengamanje. Ngiyafisa ukuthi nikhona, nisekhona, kodwa ubonthani manje. Uyabona? Kube mnandi nje kudedelwane indaba yomsakazi ihamba kanjalo. Ngalesi sikhathi wenze njalo you stay relevant kuleyo oyikhethile i-position manje. Waqala uphithiza la nawe wafuna ukuthi give them ishine abayidingayo kodwa wenze short la ukhona nawe. Isiphi isilotho osifisayo manje other than 9 to 12? It's like you are branded as a 9 to 12 person. Kanti mhlawumbe ungahlephula i-breakfast show ngeklindlela. Mhlawumbe lento othi asikhe ngazi ngisenze. Usushayeza mhlawumbe use-breakfast uma kusejika. Ebusuku 11 to 12 ngawenza isikhathi eside. 8 to ngawenza isikhathi eside. But nami ngiyengifisa nje sometimes ukuthi light-hearted. Yabona? But mhlawumbe ngasuke ngafika nalo mqondo ukuthi nginike noma isiphi. So asikho-ke ngisihalelayo ningingasithandi. Ireggae ngayenza. Khumbula ireggae ube umuntu o-crazy angazi. Khona uCharles Khuzwayo colleague yami yakudala. Nenza nabo ma-reggae and all the stuff. Unothando lo-Lucky Dube. Engangamazi sazana ngayo uMandla Malakwane wangi-introducer. Okwagcina sengiyi-trustee founder ye-trust yakhe namanje. Yonke into yakhe. Head trust member me. For the family, for ingane, for everyone. Mina i-relationship yami ihamba isifike lapho. Ukuze ngenze ireggae ngoba uBhodloza wathi kufikile koMotolo. Ngenze ireggae usihamba ijima inkosi. Mayibamba ufikile koMotolo. Kanti ufike uzohamba khumbula hla ngiphuma uBhodloza wavala isicaba. Wamvalela ngiyabo umuntu asivale halfway. Athi uzokwenza ireggae ngathi wathi uzoyenza. So uma kune-challenge mina ngiyayithatha. And mase ngiyithathile bese ngiyena ngigxile kuyona. Yebo, yokuqala ngifike ngilungise i-identity.
njengoba ngilani ngibona ngobani. Mm. First thing babuthi uzalwe nini ngathi ngoMarch, bathi uBenjamin Chaibo. Bathi okay, bathi uSister Benja. The rest was history. I'm sure khona abantu abayiqhinyayo nje ngawe today sibaziyo ngenxa yakho. Ngicabanga khona ufana semali esibhekwe inkondlo. Usiyabo kaphungo sebazela kakhulu eshowini yakho. I think nabantu abanjengoBongani Mavuso abathatha lento yenkondlo bayenza yaba istyle. Yazi nisiza ukuthi ukwazi uyibona ama-limitations umuntu. Mina ngiyakwazi uyikala ngokuthi ngikhona lapha kodwa angifithi kuqhaqa. Ngizohlala ngoba nxa uthi ngiyayimisela kodwa hhayi ngoba ngiyi-expert. So kwathi mawabe bekhala uSandile. Bekhala uthi hayi man, i-poetry fanele ibe standard. Ingalo ingena ilanga. Wazothi futhi ngiyafisa ngithathe obani uLebo Bantombazane. uLebo Mashele. Ngebhada ayizange yenze kodwa angiyibona i-vision azange. Yokuthi msangigcina la eKZN. Thatha nama-poets nawe ezinye iy'ndawo. Kodwa ngayibona ukuthi ayivumi indlela into abhizi ngayo uJabule Jule. Bekushaye i-Friday futhi wema asenzanga i-poetry. That's when I took a decision ukuthi uMavuso ngizoyenza short ngiyampresenta asenze islot angene. Agijime nazo. Isona nje uMavuso yena wesengena nabantu. Khona kwafika waba angafikile nawe. Uyamkhumbula ufike wasibhedlela. Uyamkhumbula? Iyakhumbula ngoba wena wawenza islot nami Friday. Was it Fridays? Ama-Fridays uMonday wathini what's out? Wathi kodwa ngikhumbuzela. So when we contributor, I know contributor wawenza contributor umuntu ufika angena. When you were manning, you were when we present what's in what's out. So noMavuso ngamenza njengawe. So ngabona ukuthi hayi man uMavuso angene asithathe islot asomnishe. Bagcina bevumile afike nazo ama-poets esengena nawo abese kuyakhumbula-ke kusho ukuthi-ke yasingena kanjalo indaba yami poetry. Wasefika nalo mfana namgumayo uSiyabonga Mpungose naye waseqala manje sebabhizi kube ukuthi uzothi medlula e-reception afice uSiyabonga senama-poets awathathe e-Bed Center naphi angene nabo esezokwenza leslot. Kanti uSiya uzoba ile nto ayiyona nami ngibona ukuthi uyi-asset kakhulu. Yeah. And se-introduce ingane yakhe ngimbonile. Ibanathi. No. Ingane lomfana umfowabo lo sisanda kumfihla. Ngiyakhumbula ngiyakhumbula. But-ke so far manje uJabule Jule uhlangene uyile nto oyifunayo. Uyazi? Hawu. Uhlangene but umuntu mengibuza uJabule Jule angifuni ukuba nama-sentiments kakhulu. Ngiyafisa ukuthi yabo kodwa futhi ngi-right. So yonke into ngiyayibekela ekutheni whoever whatever God wants with me uzokwenzeka. Fana noma ukuthi uhamba nokhosini. Ngovuka nje ilanga ithi uhamba nokhosini. Ngovuka nje ilanga ithi angiki namhlanje. Sekuphelile. Finish. Usidambe kanjani? Mhlawumbe bengibuze la ngihlala khona more. Mhlawumbe mabengidedele ngicabanga kahle. Ngovuka ilanga ithi nakusasa futhi angisayizwa. Angikwelethe njengathi ubona ngelanga uthi uyilini ungayanga lento kufreelance ihamba kanjani? Wena ukuskedule ukuskedula-ke uma uzoba ku-9 to 12 wazi ukuthi ishow yakho yabona kodwa nje from there sekusezandleni zakho. Manje usuphethe uphela. Yes uphela kodwa usibonge ngithi usibonge phezulu uphela bese kuba nolwazi siphethe nolwazi ngoba kuyahlangana i-marketing ne-programming. Ngiyababona laba abanye phansi uphela as i-programming uNgcabile. Ngiyamkhumbula kudala. Wayengumngani wami before. Umngani wami wayiproducer wasuka kule station engisisho. Waseza kuthina uzoba uproducer. Usebenza noSigqemeza. Ngangihamba naye senza ama-OBs allocate uJabule Jule. Sihambe naye njengoproducer wami. Sema-OBs amaningi yabona. Abuya wayesenza noSigqemeza. Wayesenza noSigqemeza.
bengibafica khona eGoli bengekhona. By the way, ungasilandela ey'nkundleni zokuxhumana laphana kwi-Facebook page yethu sikhona i-Podcast Affirmation and siya-update indaba ezenzakalayo tutusitshe lento eyibene ephepheni-ke elijwayelekile-ke. Thina manje sesiyenzani siyifaka la kwi-digital space, you understand? Ngizamtshela abantu ukuthi abekukuhle la Nkosi yami, yonke into top. Uyasilandela-ke uzosithola ey'nkundleni zokuxhumana because senza sure ukuthi siyaku-update. If umengameli uCyril Ramaphosa esho something dude, you must know ukuthi u-check-a i-Podcast Affirmation uzoyithola ikhona leyo. We update as and when ama-news enzeka, politics, human interest stories, sports, women issues, everything madudwana uzoyithola laphana kwi-Podcast Affirmation. Busilandeleke kwi-YouTube uyasithola nakhona, usubscribe, ulike, and bofuna uku-advertise ibhizinisi lakho DK Network, you can use us as well. Siya-available. Zizoba khona iy'namba ozobe uyibona idlula bese kuphuma this episode ehleli khona nomadudwana bathi legend. Ngiyasabi igama elithi legend, yazi ngathi lapho babiza-ke legend kwezinye iy'ndawo kumele ngisabe ngathi ezobethi manje la bantu phuma ngathi sebeyangixosha. Yazi bobizwa nge-legend ngathi usuyaxosha. Washo kanjalo omunye umngani wami uTyson khona uthe isigora nje uTyson. Yeah, lo ama-record company yabona plus nje bese bebiza nge-legend kusho ukuthi ubhukile. Exactly. But unothando futhi lama-artist athize. Angazi ukuthi the thing khona laba aba-outstanding, the likes of Lucky Dube, Abos Java, Professor is one of them. Ubogi Dube. Yes, yeah. I think Nemalini futhi ne-Afro Soul no DJ Happy Game kodwa ngizokuthi usejoyina omunye umsakazo kulungile. Hawu sithandana elokhuzana igagasi sithandana mokho nabantu. Angazi kwenzeka kanjani. Kukhona abadala uHappy Chiclet. Chiclet mina ngumother hen. Okay. So bonke laba njengoba isikhukhukazi esimajwelejwele nencwadi yami isho njalo. So kwaqala kanjalo ukuthi ngibe isikhukhukazi esimajwelejwele ngokuthi khona iwing yami okuthiwa i-mother hen. Sasihamba-ke nabo-ke bona beyama-chiclets. Ama-chiclets enzani? Kwakuyi-outreach wing yaka-DK Network. So babesuka o-Happy Game mina uma ngisemsebenzini bahambe phethe iy'ngubo, bahambe baye kude, bayey'khuluma baya kude kanjani noma lini nani babaziyo ukuthi bawobani kodwa ngingavimbeli muntu. Ngiyabakhumbula nje bonke ababefika beyama-chiclets ngaphansi kwe-mother hen. So yaqala kanjalo-ke behambela iy'ndawo, bakhipha ama-uniform, bakhipha iy'mpahla. Mangibizwe mhlawumbe ihhovisi elithile kuhambe bona bafike bangimele nambithi wenaphi. Sasenza into yokuhamba siningi abantu-ke under i-mother hen. Ngikhumbula futhi kunezinto ozenzayo, ngisazi noma usazenza yini. Last time sasikamasho kwakunomcimbi nje omkhulu obuye bese ile mall le lapha ngasolwandle ngaselangeni newspaper. Awusho amashilazi? Angazi nani ibiza ngani. Kuningi la sasikhona sika magazine. Nambisani nempuphu lapha. Nempuphu. Yeah. I think amashilazi ney'ngane. Yeah. Kamasho uqinisile sasihamba nempuphu. Yeah. Manje ushadile. Ngishadile ungabuza njani? Angifuni uku-assume. Ngashada imvula ini idlile. Angifuni uku-assume. Iminyaka. 19 donsamehlo. Yeah. Ingosi sazama. Awusayimdala nje. Hayibo, kanti kunesikhathi. Mina 2 abafana bami. Oyedwa ushadile nabazulu amababili. Oyedwa ushadile. Uyabona ingane yaselokishini ushadile. Sorry. Bese uba umodo wazi. Bawu-2 phela. Bese banendodakazi yami abakhoze engiyithandayo uMayiphili.
wangisiza. Hey, kade wathandana noKhoza? Yebo, saqala ngingangenzani. Awusithola ngesikhathi sokujola? Wangigrebha lo muntu. Fast. Ungakaqali. Ungakaqali. 22 sashada. 22 years. 18 saqala ukujola, 22 sashada. Iyawazi lutho. Ngiyohlanga nje sengitete umuntu nje oselela ukushini. Futhi nje wavala ungakawuboni umhlaba. Awubonanga umhlaba dude. Yeah, anyway. Uyatheorize. Usheshe wafika ubuka. Yadlala yabantu usheshe wafika. 22 years. Wavala. Ungakayi the club yasemlazi. Ngibuye isa.5. Isikizi. Yakubona isikizi. Ngangihomba bangidlula. Ebuzekeze wayithi imali. Kodwa ngenhlanhla wanala ama-qualities engiwafuna. Kodwa yena ngalezo yikhathi kwangabikho konke lento umuntu wayeqhubeka nje wesilisa izuza. So lo shoyo wena mina asheshe ngangena eWestville yena wathi ukudonsa kancane entokile nantoka nina. Lapho mina sengiseWestville elimnandi lesi. Yazi ngiyakhumbula ngibona omunye umshado wengcosi yakho futhi ewomkhulu. Uyenzani? Nani khona niyakho Yasasikhona. Makhoba. Yomeli Lo manje. professor Ususebenzisa uphushiwe. Manje dudu ukhona umuntu ofisayo ukuthi one day nje umgrume nje ukuthi this person ke mhlawumbe kubasakaza bakhona okhozini ukuthi yazi lo ngiyafisa ukuthi even if uthiwa ngivukwa yicuthi ngakusasa ngithi hey akusayingini lento angene. Uyazi ukuthi baningi kanjani ekhozini kuthi agrumwana. Agrumana indlela ukuthi uma ungena lana speed. Kodwa nje bheka uzama, bheka baningi abangena nje kuseni nje namanje nje uthembeka Zondo. baningi nozama baningi. Ya uthembeka Zondo. No. Uzama uMaZulu. Bani? Ukuthi manje ngibheka nje ngibheke uMaZulu. uMaZulu ozulayo. Ngiyamthanda Uzama Mseleku. Nozama Msili. Bonke laba abamba buvane kuthula. Khala utingi mabebambile. Manje ukuthi leyo groom yona engayi-understand umuntu mefika waqala waba ududu ungena e-studio awusalungile. Kodwa waqala wayibamba ukuthi kwenziwani la ushaya ngo-extreme right walapho ube wena. No, angithi umgruma nanokukhuluma isikhathi besi-right. Uyabona-ke manje ilink yakho shouldn't be more than 2 minutes. Angazi lezo zinto ey'njalo. Yabo njengamanje nje angive ngijabule ngoba abantu abaningi njengoba ngikubalela mhlawumbe ngabala 3 or 4 angisabi nenkinga mangiluvile bazolika abasangihlupheki kakhulu ngoba bethi manje basebeyazi ukuthi bazodomula nje umnwabo and uzofika kungeneke yabo. The rest ukuthi kwenzekani-ke mase kuya ngabe preferences sekuyenye into kodwa nje ukuthi uhlelo uphuma njengoba ulibambile lela hlelo. Ubani uqhamuke negama ubheki? Yimina. Wena Jabula uJude. Sekuzanywe ethi liyakhishwa. Hayi. Nami lihlulwa mina. Walo. Ngaliqamba ngithi yangilwa liphuma. Ngangise-airport ngivuka kahle kuseni. Azange ngiyakodwa ubheki wangifonela wathi sihleli la wonke umuntu uqamba amagama. Qambe yakhe ishow nawe. Kanti umhla ngifike early ibhanwe ngafika. Ngaliqamba ngamfonela. Walithatha. Hayi alisaphumi-ke manje. Alisaphumi nami sesizame. Manje bufuna ukushiya ukhozini mhlambe usuya komunye umsakazi muphi ongawusebenzela? Engawusebenzela? Metro. No. Why not? Angazi. Ajwayelekile ukose kuphela wenza kanjani? Hayi. Sina sayamabhinqa nje. Mhlawumbe ngingasebenza ngoba ngiyethanda i-challenge. Yazi ngisebenza eMetro yini? Mokhona othenga engikwazi. Hayi lapho-ke. Uprove point. Hayi. Otherwise nje. Ulusalelele ukuthi abantu bokhoza baye kwibethu. Usungithintile noma yini nje. But it's right ukuthi ni abasakazi bokhozi lethe yayivuseleliwe i-contract for argument's sake. But uzwe kuthiwa uSoren so uvele wawo join Metro FM. Ayibona imnandi kanjani? Langu siyalubuka khona. Qinisile yazi lapho Kodwa khona lento engizele ekhaya uzwe umuntu esicabanga umsethi right kodwa back home. Yeah.
And Rice House, yeah. Yabo nje wokusangana wonke umuntu. Hayi bo, Owahlala sure. wavuka ekuseni naye lento engihlala ngisho wavuka ekuseni ukuthi ngiyagoduka. Wabuyela ekhosini. Kwamsulwa. Besasangene basathe Hayi into ezakhona. Bathi wena dudubhizi ngani manje? hey ngibhizi bakithi ngendlela efuna mina. Ngibhizi Bathi amabhuku ngizatholakala. angathandi lawa angathi angathandi bakhona abancenga ngize ngiye njengoba ngishilo ngathi as i-brand. Vula i-Instagram yami ukuthi ngibhizi kangakanani nama-clients. Ngingena ngokwabala la a-current. There was a need ukuthi kube khona umuntu ozobhekela leyo nto njengoroka ngoba kubhizi kakhulu. Bese ngiba busy futhi namashilazi. Oh, okay. Amashilazi-ke ama-domestic worker namajuju kodwa kakhulu amashilazi. Yabo nje ngomhla ka-5 kuyobe kumnyama umlazi. From all regions kuyobe kula ko-5,000 befaka ama-uniform ama-brand. Insuku enzani? Iyo ufike uzoyibonela. Yibo. Lo kwenzeka kulowo nyaka siyakwenza. Can you imagine ama-domestic worker? Abantu i-cook-off mabethanda. Bacule bakhompethe mabethanda. Sine-speaker esizosibona. Bama-branches, ama-uniform, iGoli, iMaritzburg, iNewcastle, iTheku, iShowe, ngikubalela iPitoli, baphansi kwaley'dili. Ama-branch. Angafuni ukukhuluma amajuju. Khuluma ama-domestic worker. Abanikazi bey'mali. I think uNomsa Dube fanele ahlale nawe phansi uzovuselela inhlangano yakho. Ngathi ne-following. And ungathola umhlotho bebaningi kangaka. Baningi njengoba ngisho abanye baqhamuka la. Ngeke ukwazi nokusola noyedwa ukuthi ukiphi inhlangano ngoba akuveli nje. Oh, abakuveli. Asinemi nje futhi umuntu wenhlangano. Sinendlela yethu esenza ngayo nje. Njengoba ngithi nje kube kusemlazi sinema. This year kuthi uyi-G2G leyo nto. Yabo? Yazi ukuthi khona into engifuna ukuyi-check-a le yama-hot takes. Yeah. Yokuthi Pirates or Chiefs? Pirates. Bhakabhaka. You sure? Kodwa ngamaZulu ne-Pirates. AmaZulu ne-Pirates. AmaZulu la KZN. Ninjalo abantu base-KZN. Futhi nje kuyazezana. Tribalism. Ngesikhathi ngize ngiba i-Pirates. Ingoba amaZulu ayesathe ukuthi down. Afika ngabuyela ekhaya kodwa futhi nempande ngikhona ku-Pirates. Sorry mali makhosi. Lindiwe kaNtuli. Ngike ngaya emission yamaZulu. Ngimenyiwe ngihleli kulento yakhona presidential. Yes. So yangithi uyobona ukuthi uhlale ngaphandle ungekho wena ubani kanye nani. Akena makhobo akena okay. Kodwa ukhona wathi okay noyihleli ngala. Sihleli kunemeshe idlala amaZulu ne-Pirates. Manje mangithi ayisekumini sekuyaphuma. Abangimemezanga ukuthi hawu abe-Pirates. Usuka amaZulu nawo mamkhosi uhlala. Banalo nto. Engathi usuyabadayisa. Kanti kuwe kona ubili futhi ngangihleli isithi yamanje. So ngizama ukusho ukuthi bayithatha serious ngale ndlela ukuthi ize yangidida wamina manje bese ngibane ngoshaya ukuthi imisi izoba nokushisa ongaka. Yabo kodwa deep down ngiyazazi. Bhakabhaka. So we namaZulu. Uwinnie Mahlangu or Lindiwe kaNtuli? Ilawo ngisebenze nabo babili yazi. Kodwa Winnie Mahlangu ubuyeni wangigoma. Siya naye emasimini. Prefer ukudla ngaphandle noma umuntu othanda ukupheka ukudla kwakho especially angizwani nokudla ngaphandle. Kwenzakalani? Ubakhoza nje ave hospitality. Wenza Sawuthatha iphinifo nje ngendlela anisana ngayo. Sewuphuma nje ushaya economy or business class. Hayi ngiphuma kuqala. Kodwa mase fanele mangiphuma ngazi ukuthi ngiyosocialize nabantu noma ngiyodla. Khetha okukodwa. Akwenzeki kokubili. So business class or economy? Economy. Why? If I may ask. Kuzo zonke nje eziningi mina angazi. Ave ngithanda umdini. Yo. Uthanda i-grandstand la abasha khona insango. Futhi nje ngoba Ikushayeli lokishi. Dudu ngicela ukushaya ngama-parting shots mhlawumbe ubheke yona this thing le. Okay. What do you mean ngama-parting? Concluding remarks. Kwaze kwamnandi ekhaya angazi usihlala isikhathi esingakanani
kodwa nje hayi ngizokubiza igama manje ngijwayele uba nawe uthi Mdudwane. Sizwa sengiyaphuma. Awushayele ikyasokozini. Kube mnandi kakhulu uba nani, ngiyabonga kakhulu, ngiyajabula ngathi aphinde futhi ngimenye ilanga. Kodwa into enkulu ukuthi masithi sisemhlabeni wase-KZN, kodwa sithi touch, yabo? Sithi think local, touch local, act global, nakanjani. So leyo nto yenza ukuthi sikwazi ukuhlala si-relevant. Kodwa lokhulu kakhulu ngiyabonga uba la ayikho into emnanje ukuthi ngiku-podcast eyikhulumela isiZulu, siyayixoxela, sizwe kulose kubuhle okwenzile, futhi wena ngiyabona ukuthi awuboni, uyayikhulumela nje nami awuyiboni le nto yenzayo enkulu futhi ibaluleke kangakanani, nanokuthi izosiza abantu abaningi kanjani. Ngiyakubona ukuthi usalela, awukakaboni ukuthi le nto inhle kangakanani. Ngiyabonga. Okay, before we qede nje, kwi-friend yethu esanda kushiya, uMazethi. Wenze kahle ugcine ngalo nto, uthi angithini uMazethi Jesu? Anything. uMazethi savane sazwana nje nami noLinda. uMazethi ngizama ukumtshela ukuthi eqala ishado kokuqala ngangikhona ngimithomfona. Wahamba saphila nomngane wami, saphinda ishado kwesibili ngangikhona ngimithomfona. uMazethi sisebenze naye futhi angazi ngichaza kanjani, kodwa kusho ukuthi nje simunye, ngixebukelwe iphathi yomzimba wami. Mina ngiyakuzwa and ake siyenze i-relax kancane ngomshado kaJacinta. Kunjani umhlaba sasijayiva. Kamnandi lapha. uJacinta usenzele umshado omkhulu omuhle. Sasuka kaMashu, ngamikisa nabantu engibathanda kakhulu elokishini, sadansa emgaqweni okuyinto esiyithandayo, noJacinta, no-Happy Girl, no-Brenda. Samikisa nabanye engingabazi amagama, sasishaya ama-bump jive laphayana. Siyabaselokishini nje kumnandi. Sagqoka. Sagqoka. Hayi, ngangigqokile. Sagqoka. Ngihambisana ne-theme. Sihambisana ne-theme. Kodwa uJacinta usenzele into enhle ngale ndlela. Much as emva kwalokho asikwazanga ukuyitshisa kahle yonke into ngoba kwasekuvela le nto kaZanele. uZanele uma wakhe uMaHarris. Ngisho ubaba wakhe, ubaba kaZanele ngiyamazi. Ngisho naye bukithi, ngisho uma wami uZanele wafika sengiyaxoxa ngibuyele ngimase ngiphuma emshadweni. Ngibuyele kuZanele. uZanele ngisho uma wami eshonile. uZanele ngamtshela uma wangcwatshwa after 2 days. Izizathu esayifona yithini. Ngamtshela namhlanje ukuthi uma ushonile mngani wami, kodwa ngakusasa bafika ngeke ngisho ukuthi ubani ophethe umngcwabo ngangididekile ekhanda. Kodwa uZanele benobaba uPendulo Bishop. Ngababona sebephuca umuntu iphepha, ngababona sebebonga kuyena, sebethatha imayikhi. Wajabula nawe ngangididekile nje. Bawubamba umngcwabo wami abaze bawuqeda bobabili. Uhlobo lomngane uZanele ayebeyilona kumina. Wewe uyazi ukuthi mina uDuda angidingi ukubuza. Asidingi noBishop ukubuza. Uzosibona estage usese-MC kuze Senikhona. Unyusisingile kubongani. Don't you dare do what I want to do. If you do it, please take pictures. See you in 7.